Yo, ngasifele ngala. Mama bengingabuza nje. U2K njoba sengizobuza ngicela ugqoke izicathulo zababa ubaba emxoshile. Ngicela ukubuza ukuthi ubaba ngendlela nawe obuka ngayo ukuthi ubacabangele yini abantu laba omamkhulu kanjena njengoba sebeshada 20 years benomkhulu. Ubacabangele ukuthi njengoba ngixosha nje lo 2K lo ngimxosha nje uyohluphaphi. Ubaba bekufanele ukuthi ayixoshe le ngane ngoba ilihlo ngandlebe. Usho ukuthi ayizwa. Ngoba ubengeke amxoshe mangabe engekho esephutheni. Okokuqala ngasho ngathi lo ubaba la ekhaya umfundisi. Umkhulu futhi silive. Hayi uyogunda phela nawe umkhulu ngeke ngilanga. Mkhulu, ufike nini ke la ngoba phela umamkhulu uvezile ukuthi nahamba no2 ngalela suku lezi sigcinana. Hayi ngisanda kufika kuze lezi insuku. Shuthi benihleli no3. Yeah. Manje benenze njani inkondlo nasekamereni? Ungaphenduli amasimba kubuza. Hayi besingenzi. Ungaphenduli ukaka kubuza. Sihlalele. Hayi, shuthi 2K namhlanje lediniwe. Ngicela ihini wazala kumina nazo. Ngola mthuthu. Nizodecide komzansi wami ukuthi ngenze njani. Asikudecide. Sithi Nizodecide kwami umzansi ukuthi ngifake bala ngikhiphe kanti akuyona nenkomo kamali. eyami. Mina la mana uMashando ngicathi into abangayi-understand lapho ukuthi njengamanje sesikuyi-free country yabo. Umuntu wenza into ayithandayo. Ngomzimba wakhe. Yebo. Kusasa ezobuya ezela esegudla udonga. Imina kufanele ngiphiphela umanyala lawo ngoba phela yena free country. Mana ke mama Ungangiphiphi ofaka ushevu. Kodwa ubaba wakwakho yena omxoshile. Angangiphiphi afaka ushevu. Yimanje ikhona Kufanele Okay. Mana. Ukhona nomqomo wokulahla. Wemfana ungangikasuli ngoba ufike la ngazathi uzolungisa. Ukhulume. Kanti nawe uzongena ngale ngasese. Yini into eniyibonayo kule ngane? Bethu Ngicela ngicela ungithathe ungibeke mfethu. Cha, mina into engiyibuza mina ukuthi ukhona nomqomo wokulahla umuntu. Awukho umqomo wokulahla. Bengafanele nina nimlahle kubo njoba esenimlahlile. Ngiyabonga usalonjani obuza ngengayini. Mina ngibuza ukuthi ngoba Isayodla nje ngoba womile unje. Sisayodlana into uthwana ivele womile namdla ufileyo. Zilethi kabi intuthwana. Mfana ungangenzi isilima wena usungene ngale ngemuva. Usubetray ikhehla. Uzothatha ingane le. Yazi Umamkhulu yena kade kuthembile nawe. yazi wenze njani lo mama lo umusa wafela lapha endlini yakho abuka ikamera lokuthi beyocheck icoast nje kahle shothi enkathi ufika wena ke uzombeka emzini wami ukuthi kunjani. Uzobheka emzini wami. Emzini kaba. Bambada. Mana. Uzogila imkhosi. ungene ekhweni. Ngimphiki ungamthethisa kodwa musukumthethisa la kuya kwami. Ngeke ngenze. Ikwakho sakikwakhe. Njengamanje. Fanele ngikhulume njengamanje. Makufika ukufa Thethisa phela bekwakho mama manje lapha. Wena usukale uzodala idrama la. Ngoba ngengizwe. Ngizozwa yini? Ngiyenze yona idrama. Lento wrong eniyenzayo. Umkhulu ambuku ushaya ihlombe yena. Nina ndlala embhedeni nilala phansi. Umkhulu yena phela oyikhethela ukulala phansi akushongo mina ukuthi alale phansi. ngoba nganawo amandla ngiyamshaya. Uma nje ngithi ingozi Lalo 3. Yeah. Empedeni owodwa. Nalo empedeni owodwa. Manje usukupha nendawo. Okay. Ngala ngobaniki. Kulamadoda akhe amabili alala empedeni owodwa. Wawenzani amadoda alala nawo? Undlala ngekhehla kusho ukuthi vele lishaya ihlombe. Lalela wemzali. Okusho ukuthi wena ufuna ngithathe uyehlo wami ngimgone ukuthi wena ufuna Vele ngoba wonakela. Shuthi ufuna ngithathe ubaba Kusho ukuthi ngoba vele wonakele. Ungamthatha. Usho ukuthi bangasekenze. Ungaphawula. Ungamthatha vele noyihlo. Angithi phela wena ngithume embedeni wakho. Hawu. Unehlazo wengane. Madoda amabili. Ngikhiphela lo mbhede kushuthi ngikhiphela lo mbhede kufike ngiyogibela kuwo. Shutho nakuhlale ngaphandle nje ngepipeline Ntokozo. Hawu mntanami, hamba juba bayokuqhubeka phambili. Qhubeka ulibungidake.
Hamba mntanami. Hamba uyenze lento. Hawu. Ungazoyikhomba ingane. Uyikhombela into engekho. Unguwe nawe. Manje angihlanganela ni couple. Awuyilethanga ngani lezo ngane ngoba phela bengizoyigada. Yazi lo ma. Uyilethanga ngani? Yabo lo ungayilethi impela nje ingane ngimthembi lo ngayirepa shuye right ingane lo. Ayilo. No. Ngikushaya. Ngikushaya. Yabo lapha bangazi kahle. Yabo nje babhizi bale bengichukuluza. Babhizi bengichukuluza. Abangazi kahle ukuthi yazi bango Oh. manje umithele bani? Usho usuyathola inamba. Kushuthi angazi noma ngizothi dabula noma ngizothi yini angazi. Ekamkhulu kabani. Old school. Old school ne new school. Kanjalo angithi kusho wena. Wamkhulu yakho ingane ngayimithi. Ah mkhulu akusalula shuthe yakhe imfulo. Mfethu. Okay. Sengithule. Uzele kulo. Sengithule. Ogeda masimba wenza. Phela mayenye. Mina ngibuzile Kuthiwa ngishidabile. ngane nje obulapha izigado. Angizange mina ezami ingane zizindala. Okay, aw. Ingane ziyasebenza. Lengane le ihamba ishiya ingane. Azikho zona kwayikhipha azikho kwaphisana ngazo. Ngiyacabanga. Ngiyakhala lapha amabewela abantu emfuleni. Zifuna ukugqokiswa. And futhi kube zaphila bezihlupheka. Nakho libukhankasana nalento yami. Ulibuyilandela. Manje uhappy. Ufanele vele happy ngalo ufuna ukujabulisa. Amaswidi, kwehla kamnandi. Angithi phela ngisalela ukuthi athole iqolo nje angithi uhlezi imali ngisalela wena uthola iqolo. Ngiyakuzama. Kololani. Ngiyakuphatha. Uphantana Uphathela kuhulumeni ngiyaphela ngihambe ngophathele bafaneni ngiphathela kuhulumeni. Naba nje abafana bakho bothi. Uhlangana wena. Mina okay. Eheni, mina bengingakwazi ukuthi kanti nje. Ngangithi ngizela ingane right. Kanti ngizela isidwede sengane. Phela mama, Nasi sinisibona. Ungesinye isidwede wena. Wena ungesinye isidwede wena. Khulumani ngoba ungesinye isidwede. Mthele uthi isidwede. Wasuka le ekhaya kini uzohlala emzini wekhehla. Nithathe nje ekhehla. Nizenze zenu. Onakele mfana. Hayi mfana, ngangithembile. Mina ngifuna uxabana nawe. Udoti. Mina mama ezala ngifuna uxabana nawe. Umamezala wakho. Mamezala? Mina. Umamezala wakho. Ngani? Mina bengithi mina letha ingane. Uthi umamezala wakho ngeyintathu na? Cha, Ungangibhedeli mina. Okay, bangalutho proud ngalokho. Hawu. Ngizotshela ubaba phela adayisa inkomo emakhaya ke. Usazo. Ukhuluma indaba kaSazo. Yabothi akekho serious umuntu wakho. Awunamali wena. Yabothi akekho serious umuntu wakho. Awunamali. Manje ufuna Uzokuphola ngani? Yababa ekhaya. Umfana kababa unani odliwa imali kamkhulu. Awubhuti beyiphambana. Wena. Uthi siphambana nayo type yakho. Ngitsawagada bakho. Owagade kanjani? Akekho endaweni la mina ngaphuma nobhushu awuphume nawe. Awuphume sibone. Asiphume, awuphume phela sibone Manje utshela imaka uzophuma nobhushu. ubulala umzali. Uyenza into efuna uyenza. Uzomkapa Uzokapha mama. Ujwayeli kabi wena. Wena sijwayela wena nonkroyi. Unonkroyi wena. Mana. Tholakala yonke indawo. Unonkroyi. Letha ingane ngizokwazi ukuthi Angilethe ingane la. Uzoyilandela yena manje ezela. phuzu waye uzoba ngumsindo lapha. Waye uzoba ngumsindo khona. Waye uzoba ngumsindo. Lo, unonkroyi. Hamba phela ke hamba mshiye. Awumshayi ngani namshayi. Shaya. Ungangibamba Shaya noma. Ngcolile nje. Ngingcolile. Wena ke yini into esho uyajabula wakhe idrama la. Uyajabula. Ngingcolile nina. La ngayonke le nto. uvula iphathi. Hey, nimeshile man Ubwebe. Yes. White. Nagunde ekhaya. Hayi. Banemali eningi. Bale benza imali yamkhulu. Kade lihola phela kulela viki ikhehla. Libayimunce yonke ikhehla imali yakhe. Isixazululo kule nto bulokhu nixabana kusini. Mama qhubeka lelo bagiva. Yabona lina lento eniyenzayo ngiyayibona ukuthi ayisili ayikho ayiphelele. Hambani othatha amaphoyisa ongcono noma amasosha noma yini nisithwale kongcono
nisibuyisele emakithi. Ngoba Futhi nizoba lo nomsindo la. uzongihlukumeza kuyafana ngisho ngalibuya nibuye nizongilanda ngoba manje shidile nizowenza la. Uma wakhe yakuhlukumeza Ukuba usikile la upstairs ngaba afikanga namakhamera. Kungeyisa kwakhona lokho. manje utshela uma wakhe uthi akasile. Sobe waba yinto. Umama usukale kwakhe azoba umsindo lapho usifice sihlele kahle ngephisi. Wena umbone njani umama Hayi lo? khona nakele. Nihleli nephisi. Ayi wena. Yabona Bese into engiyona wena ukwabona abantu ngoba usibona Uyanyanyisa kunedrama la. nje inkinga. Awona Shaya. Nambekwathemba umfana Shaya. waphila kanje. Hayi bengiwathemba hamba ngoba umsindo la. Le Suka emzini wekhehla. kwayona indoda engakho ikuchithele angawo. Ungena ngapha ukuthi umuzi kabalo, ungena ngapha ukuthi umuzi kabalo, ungena ngapha lo. Manje Ngcono uthathele ngane leyo uyenza umfazi. Sihleli naye nje si happy. Yini nepi ngayo? Bayothe mina ngifuna ukuba umfazi ngoba manje no two niyatinyela niyinyosi. nawe nje ngithi nawe uzele lokho la. Wena uzukhuluma ukwenza. Si happy mfethu. Thatha lo mama wakho ngenangqondo uhambe. Njena. Ningaze Lo mama bengithemba. ihappy ngekhehla labantu. Uma mkhulu ungalisa. Uma ushutho uqonda ukuthi uma wakho ufuna nswanya. Uthi ufuna Wena ungathatha umyeni wami aphela kanjengawe akabonile njengawe wena ubonile wephethuza ibungu wena hawu jabulani futhi Uespayile. Umfundisi ukulindile umfundiswa kakhe egoli. Hamba umfundisi ukulindile phela vele umuntu wami uright hayi nina lo lento Uma wakho lento ayenzayo yakhathalela wena ubona. bezomemeza nje ngizozwa kanjani yini engizoyizwa libala abafani Uyakumemeza ngobe kuyala. wena uzikhuluma nobhebi kanjalo wena uzikhuluma nobhebi kanjalo. Sanibonani. Nikhuluma no Mr Mlondo oyi manager lapha kwaJabulu Jule TV. Ngithi manje ake ngiphume ngibeke nami ilaka lami ngesimo engibona ukuthi ama viewers asibonile isimo singesihle. Badideka abantu ukuthi kwenzakalani ngendaba yomfana ugcina sethandana ne2K kade eyipresent. Lapha sasithethe nakaphuma ehambe yosiza umkhulu kusho ukuthi kwenzeka lokho kwenzeka i2K lagcina limfakela izinto ezithize noma lamthakatha ngendlela engekho right. Ngibona lokho kade nikubona ku real life kuyikhona akukho ungathi noma into yokuzenzela kuyona into yokuzenzela into kuyiyona yona le. Ngiyacela ukuthi abakhuzana abantu abakhomentayo siyabonga kakhulu ngama comment. Abantu abaningi siyayifunda ama comment wenu. Kodwa ke manje ngibonile ukuthi kukhona lapha nikhala khona nokusala khona enikubona ukuthi cha akusahambi ngendlela kuyiyona ngoba phela umfana akasimkhiphe esithi hayi akahambe wasebenza. Wasekwenzeka ngendaba yokuthi kwenzeka izinto ezingekho right. Abantu abaningi babe sebelahleka ekutheni ngabe kwenzakalani besalindele i-episode elandelayo. Ngenhlanhla ke cha hayi ngiyacela nje ukuthi cha nikwazi lokho ukuthi okuyikhona kwenzeka ngempela. Lokho kumfana kunanokukhala nangezimali lokho kwaJabulu Jule. Sisakulungisa lokho sisephezulu kwakho ukuthi cha nokuholela simholeli ngendlela kuyona yona. Sisazama ukuthi silungise yonke lo nkinga leyo. Uhlelo lusazoqhubeka ngendlela kuyona yona. Siqhubeka sisebenze ngokuyikhona. Ngiyathanda nje ukubonga uma views na commentile bekhomenta ngalendlela bebekhomenta ngayo nabanye belahleka kodwa ngiyacela ukuthi bekwazi ukuthi beyibuke lesa story lesiyisona sona sisiyaqhubeka ngendlela okuyiyona yona. Nanokuthini ke nanokuthi asicacise kakhulukazi kubabukeli nakubantu namuntu noma eqhamuka nje ethi iqhamuka kwaJabulu Jule. Cha hayi ethi ufuna ekhokha imali engaka noma efaka imali engaka lapha kwaJabulu Jule. Cha asikhokhisa abantu asibaqula abantu asibaskema abantu. UJabulu Jule nje umuntu usiza mahala uyawubiza nje ukusize mahala. Ingathi nje yilokho umuntu akufuna ahlale kukhona ukuthi cha uJabulu Jule akakusizi ngemali. Asikwazi ukuskema abantu asinayo i-account ethize yokuthi mhlawumbe singafaka something noma sifake imali ko Shoprite sikhulume sithi cha hayi lo mali mase uyifakile uzokwazi ukusizakala. Sikusiza nje mahala uJabulu Jule.
ngithi wonke umuntu osho njalo uthi cha ucela ukuthi efakelwe imali mhlawumbe ebhenki noma efakelwe imali Shoprite. Cha, hayi uJabule Jule akayenzi lonto. Thina singathi nje kula ma-comment nje kuphela esithi cha hayi asiwabonga ama-comment wenu siwathandile nanokuthi nalapho enibona khona kungahambi ngendlela kuyiyona yona siyacela ukuthi nani nisakhe ngoba kwesinye isikhathi lelu hlelo nje lenibuka noma le-episode enibonayo iyona ngempela futhi omkhulu usenkingeni siyamsiza indlela esimsiza ngayo. Ngathi yilokho nje ambonge kakhulu kuma-viewers nabantu abakwazi ukusupporta babe seduze nathi bekwazi ukuthi belalele ney'nkulumo zethu noma zinjani kodwa ma kukhona nokugxeka phela ungagxeka nokugxeka nokwakha futhi kuhle futhi nokwakha futhi ugxeke nangokwakha. La ngingathanda ukuthi nje umuntu bebeke izinto abayibonayo ukuthi cha ekuyizona zona ezizokwazi ukusakha kusasa yilokho nje. Asami ileli 2K bafethu sesibuyile kwi-episode entsha kamkhulu wama-2K. So bafethu namhlanje iJabule Jule TV ihambile yolanda umama we-2K. Umama we-2K ulandolini ulandele ukuthi ezokhonjiswa futhi ukuthi u2K usenzeni nanokuthini nanokuthi sifuna ukuthi namhlanje sibuye nobani nomuzi umthabela sambe ukuthi simzamele ukuthi ayothola usizo ngobani kusho ukuthi kuyacaca ukuthi u2K khona into esayenzile kubani kuye nomthabela. So bafethu cela nenze kulungile subscribe kwi-channel ni follow ku-TikTok yonke indawo iJabule Jule TV. Niyakhohlwa ukufollow uPhiwe Vincent ku-TikTok nasambili. Namhlanje ngiphethe ucameraman omusha yabo but next time ngizonitshela igama lakhe akekho ubuyanda boma amnyapheni bye umamkhulu besengazi igama uPhiwe isibongo ngamkhizi namhlanje ishintshile ipresenter ngenhloso ukuthi usisi u2K ngicela uPhiwe la uPhiwe shuthi uPhiwe sonke uPhiwe wenze njani uPhiwe na sathi siya nomamkhulu siya khona lapha endlini besifika sifica umfo osebenza khona la ekhaya eJabule Jule TV labe sisinokudideka ke noma angazi noma wena uyakwazi lokho ukuthi u2K uPhiwe ubona uyabona bayathandana benomfo lo kade la umuzi umthabela. Ayi angikwazi ke leyo nto mina. Ningitshela ukuthini ke manje? Sekuphinde kwenzeka ezinye igameko futhi phekwalezi sasizoyibhula. Hayi, ngifana ukungihlolela mina. Okudide wami abantu bazi ukuthini bazi ukuthi u2K waphindela emuva. Kuyiqiqi sesithi sesifica simfica nje ugcwelile. Ngisacela usithathe usibeke ukuthi kwenzeka kanjani lokho. Ayi angikwazi mina ukuthi ke sebephinde babonana nalomfana mina ngasuka la sahamba naye saye ekhaya ngalela langa. Angikwazi ke manje ukuthi usephinde wenza ubushompe nomfana lo wakwa TV. Uyangihlolela nje. Ibhadi leli lengana ngiyazi ukuthi njani. So bengabuza u2K shuthi uhambe kanjani ekhaya ngoba phela sigcine kuyithina thina eJabule Jule nababukeli sigcine simbona ehamba nawe egoduke ekhaya. Sifuna ukwazi ukuthi ufika kanjani lapha endlini kamkhulu nomamkhulu. Angazi impela. Mina bengihambile ngiyovakasha le emakhaya. Manje ngifika kuthiwa ke hayi 2K lihambile. Leli phelele uPhiwe wami. Uthi uhambile ubaba wakho umqoshile. Angakamuzwa ke nobaba wakho ukuthi umqosheleni ngoba phela mina ngithe ngifika kanti yena useyakhuphuka useyahamba eGoli. Ubaba shuthi nihlala naye ekhaya. Ahlali naye ubaba usehlala emsebenzini le eGoli. Mina ngihlala nabantwana bakhe lo uPhiwe. So ubaba usuke eGoli wazo noma vevele ela wakashayisana. Ube ushayisane nje kulezi inkundla zokuxhumana
washayisana nazo lezi zinto lezi. Wayesethi decide ukuthi-ke ehla azobona kanti uzongifica ngingekho. Wayeyitshela ukuthi sizoficana ekhaya kanti mina nami ngithathwe indlela ephuthumayo eya kadadewethu eMaritzburg. Yazi angazi ukuthi ubaba udinwe yini lengaka edala ukuthi ezexoshe u2K ngoba nango uma kaphiwe uyaveza ukuthini. Uyaveza ukuthi akazi naye ukuthi ubaba uxoshe umxosheleni lokhuzana. So ngicela ukubuyela ngala kumamkhulu. Mamkhulu yaphela. Ngiyaphila. Hayi siyaphila nathi. Hey Nkosi yami angazi ukuthi singathi kuyigqokisa kanjani lento esayifica lapha yana lokhuzaneni endlini. Engifisa ukubuza ukuthi ubaba uke wafika ekhaya since samfica naye umuzi Mthabela. Ubaba wahamba nami lela la. Wahamba naye. Wahamba nami. Ukephi manje? Uphindele kulona i2K yebo. Into yanini lesikhuluma ngayo? Ngayelanga nje samba. Mhlawumbe uwalela kabili noma kathathu ngambone sengasekho nezimpahla zakhe. Okushuthi uphiwe manje usehlala nawo bo2 manje singasho nje ukuthi isithembu sakhe nje ngokugcwele manje. Yebo, kungenzeka bahlala nabo babili. Yo. Ngasifele ngala. Mama bengingabuza nje. U2K njoba sengizobuza ngicela ugqoke izicathulo zababa ubaba emxoshile. Ngicela ukubuza ukuthi ubaba ngendlela nawe obuwa ngayo ukuthi ubacabangelile yini abantu laba omamkhulu kanjena njengoba sebeshada 20 years benomkhulu. Ubacabangelile ukuthi njengoba ngixosha nje lo2K lo ngimxosha nje uyohluphapi. Ubaba bekufanele ukuthi ayixoshe lengane ngoba ilihlo ngandlebe. Usho ukuthi ayizwa. Ngoba ubengeke amxoshe mangabe engekho esephutheni. Okokuqala ngasho ngathi lo ubaba la ekhaya umfundisi akashayisane namanyala. Namhlanje usho ukuthi ufica ezinye inkinga phezulu kwezinye inkinga kanti futhi nami bengamtshelanga ukuthi lengane yenza amasimba. Shuthi nawe uqonda ukuthi ngamazwi akho nawe kuthiwa wena uthiwa nawe useyicathweni zababa nawe ubuzofika wenze lesimo umxoxo. Bengizofika mfana wami ngenze njengoba lengane ngoba akusho ukuthi ayizwa. Isindlule ngoba ayilaleli. Lo mkhuba wenzayo ngazi ukuthi iwenza kanjani. Kuyekuthiwa ingane ifuza ekhaya noma ifuza abani ifuza. Ukhona u2K mhlawumbe amfuzile into ekanjalo mhlawumbe. Lutho la ekhaya nje bonke abantu baphila ngenkonzo. Ngisho anti bakhe impela baphila ngenkonzo. Siyakushwama nje ngayo lengane ukuthi yini inkinga yayo noma ikufunde lapha ekuhambeni khona ezikoleni lezo. Fundiswa abangani bayo kodwa thina nje cha siphila ngesu. Kombe waphuma ethi uyofunda u2K. Yebo. Babukeli. Okay, ngingakayi kwababukeli. Benginesicelo la. Benginesicelo sokuthini? Sokuthi siqale ngokuthi silande umuzi wakamthabela. Engicela kunakho ukuthi uyehlisa umlilo lo olapha ku2K. Mhlawumbe kube wena okhuluma naye mhlawumbe engakuzwa wena ezuma wakhe ngoba namhlanje nginesifiso nejabule Julius nesifiso sokuthini sokuthi sihambe nawo umuzi wakamthabela. Hayi ake ngiyozwa ukuthi kwenzakaleni kahle. Kwenzakaleni ngoba ngeke ngiyikhuluma into engingayazi ukuthi isuke ephiya yapi. Kufanele ngizwe ngaye lo lengane lengezwe. Ngiphindeke ngizwe ngobaba ke ukuthi yena uthini. Usho ukuthi mina ngoxoshiwe la ekhaya ngenxa yalengane. Sesosala sesithola ukuthini? Sesithola ukuthi ezexoshwe nje uphiwe uxoshelana. Ubaba umxoshelana umdinelane yonke lezo zinto. Ngiyacela ababukeli ukuthi senze njani manje ukuthi sihambe siye khona lapha elokhuzaneni. Engathi sebesengisho eminyango ke manje. Futhi sebengibonile. Ongenze ukuthi sebengibonile. Hey uyabona kuyi-family bond. Hawu ngiyababona inkosi bamfaka phakathi nendawo. Eheni. Yazi uDlonkulu. UNdlunkulu inkosi Busa lapha cameraman. Yabo uDlonkulu. Hayi.
Sanibona. Veza mina. Sanibona. Niyaphila? Hayi, nami ngiyaphila. Namhlanje bathanda angizile Nkosi yami ngokuzohutshwa into ey'kanjalo. Ngiyacela nje ngicela khule nasekuqale ngakufihla nkabi yami. Yazi nje yakathi. Kade ngifone ngibhizi ngihlekisa mfethu. Ubone futhi inhlekisa. Khuluma mfethu ngaphandle kwale nto lena mfethu. Ake siyazi ukuthi kumele la ngiyakhona njengoba ngisebenza nje. Kumele ngibe nobufakazi ukuthi ngifikile la ngiyakhona. Umuntu uze ngani? Mfethu angeke ngize ngisho lutho Manje nje ubuthi ngikhuluma ukuthi ngize ngani awuboni Ubushuthu ubushuthu akunandaba nani nonke futhi. Ufike nomehluko ugundesha ugundi uthi okay. Uzele lo. Cha ukundile ukuthi ubulawa umoya. Nikundile. Umkhulu futhi silive. Hayi uyogunda phela nawe umkhulu ngeke ngilanga mfethu. Mkhulu ufike nini ke la ngoba phela umamkhulu uvezile ukuthi nahamba no2 ngalela suku lezi sigcinana. Hayi ngisanda kufika kuzo lezi nsuku. Shuthi benihleli no3. Yeah. Manje benenze njani inkonzo nasekamereni? Ungaphenduli amasimba akubuza. Hayi besingenzile. Ungaphenduli ukaka kubuza. Sihlalele. Shuthi u2K namhlanje lediniwe. Ngicela ihini waza la kumina nazo. Ngicela kusenze kanjani? Ma, sicela ukhulume naye uphiwe siza ukuthi kwenzakalani. Ngobani? Ngathi namhlanje nebukubuku likhulile. Nakho akakubingelele sho ukubingelela akaboni nokuthi ufikile. Akaboni lutho. Wephi we? Uyabizwa ntomdala. Wenze njani manje waphela Yabonisa la kutshelwa libona ngomoba. Uyenzelani lento oyenzayo? Uzobhanqa abantu besilisa. Uhlala kanjani nabantu besilisa ababili endlini eyodwa? wena ukwazi udlule lesi stage empilweni yakho. Akaze ngiyenze mina into enjalo engamanyala kanjalo. Ngangayenza kanjani into engamanyala kanjalo? Khona isiqalo. Ayikazi bebikho leyo nto. Unamanyala ngani? Awungichazeleke. Wenze njani? Angichazele ngalona omunye umfana lo ngoba phela lo mfana ngiyamazi. Uyena wakwaJabulu. Musuwazi mawuzoyenze njani waphela hayi ukuthi unelungelo ukuthi azi. Unelungelo ukuthi azi. Uzokhonga ke noma ulethe inkomo uzowenza njani? Ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani. Kwenzakalani? At least Kwenzakalani la ekhaya? sakhona yabo. Okay. Kwenzakalani nje la ekhaya? Akuchaze inkinga yakho uyagula yini? Mhlawumbe nami ngaloyo futhi lo wangiloya wathatha ikhwama wayilahle emfulweni ohambayo. Kusho ukuthi understand manje ukuthi impilo yami le mina uzothathela futhi inqumo. Wena futhi uyakulibuza uba ngisicefe la. Sengithule ukukhuluma nama. Lalela wengane. Abantu abaphendula abantu abadala kanjalo. Angithi laba bafana abadala kunawo bazokufundisa indlela. Badala kunami. Ukuthi bezongilethela amakhamera kukudala la abanye abantu bafundisa uzotshela wena ukuthi akukho right lento yenzayo. Futhi uzongidecide ukuthi ngenzeni. Uzosho ukuthi uzeleni ulandelele ubalandelele lapha ukhuluma nawe ngithi wena wahamba kanjani ke? Yikho ukuthi ngiye mbuzo mama uthi wahamba kanjani? Wahamba kanjani? Lo acisha amakhamera qala. Angichazele kwenzakalani ngoba athi uhambile umdala ngendlela le engibone ngathi ukhule ngayo ngoba ungeke ungilethele amakhamera la uzongihlambalaza. Nawo umncane Futhi nana kunokuthi ungahlambalaza uthatha kufanele ukuthi amadoda nonke niyamnereza. Wena uberezayo noma akho uthi yamereza. Twala utshwala la ekhanda lakho. Akadakiye namhlanje ugundile. Hayi ithole kahle imali 2K. Asazi sinengiso. Asazi sinengiso empilweni. Uzobheka uyanene, umnenke nje. Suhlala umnebe nwebe. Ubuka nomzimba usena. Manje ubanike uthe umneke noma uthe yini? Uba umneke umina noma wakho. Nonke nisinengiso. Isinengiso uwe. Sesehlule. Usufike la ufike kanjani? Phela mase ngehlule lifuna asifocus la.
Angithi ngihlulile. Phela, okay, imali. Okay, Ngilandele okay. nifunani. Fanele Sifunani? Sifuna usuke kumkhulu. ngoba uyingane fanele sikufundise singenze endleleni. endleleni. Oba ngithandazele Ngeke, Awuna amadimoni. Awuna amadimoni udlala imfebo nje, imfebo lemini. nje impene lekuphethe. Usukhuluma phela wena manje awukwazi. Angithi uthanda bafana. Awuneli ngomfana yethu. Ufuna 2. Eh? Ufuna old school ne-new school. Awusalizwe ikhehla, usufuna umfana omncane futhi manje. Nawe avuma ube puppet. Cha bafethu ngiyacela ukuthi Yazi ukuthi niyahlekisa nini yazi. Usibona nje sisehlekisa. Sifuna sopopayi shothi man. Upopayi la siyadansa la ekhanda lakho. Niyahlekisa. Usibona nje singola mthuthu. Nizongidecide ngomzansi wami ukuthi ngenze njani. Asikudecide. Sithi Decide ngowami umzansi ukuthi ngifake bala ngikhiphe bala. kanti akuyona nenkomo kamali. Eyami. mina la mana uMashando ngicathi into abangayi-understand lapho ukuthi njengamanje sesikuyi-free country yabo. Umuntu wenza into ayithandayo. Ngomzimba wakhe. Yebo. Kusasa ezobuya ezela esegudla udonga. Yimina kufanele ngiphiphela umanyala lawo. Ngoba phela yena free country. Mana ke mama. Ungangiphiphi ufaka ushevu. Kodwa ubaba kwakho yena umqoshile. Angangiphiphi ufaka ushevu. Yimani ikhona Kufanele Okay. Mana. Ukhona nomqomo Wemfana ungangicasuli ngoba ufike la ngazathi uzolungisa. Ukhulume. Kanti nawe uzongena ngale ngasese. Yini into eniyibonayo kule ngane? Mfethu Usatholani wena? ngicela ungithathe ungibeke mfethu. Cha, mina into engiyibuza mina ukuthi ukhona nomqomo wokulahla umuntu. Awukho Siyeza. Bengafanele nina nimlahle kubo njoba esenimlahlile. Ngabukisa ngani? Umsalonjani obuza ngengani? Mina ngibuza ukuthi ngoba nimlahle. Ubukisa ngami. Umsalonjani Wena Fundisa ingane enjani ebusa uma. Ubukisa ngami kwakuletha amakhamera la. Wena ubusa ngoma wakho ke wena. Zongikhaya. Ubhebe wakho nomubhebe wakhe. Ubhebe aba kahle. Kahle uzithini la kini? Awungizwa kahle mama. Mina ngifuna ukubuza ukuthi Wabona ukuthi Bethu angikho emodini. angithi nimqoshile. wabona ukuthi Wabuya wazohlala nathi khona izofuna. wabona ukuthi kanti nawe Cha, uyazana ngibuza ukuthi mina uzanami ngizofuna. la Uyaphendula into omdala wena. Cha, mana mfethu. Mana nawe kanti ngibuza. uyayihalela kwasawena. Ngoba bamxoshile kubo. Pho bazofunani la? Okay, ngicela imali. Ngizobuza ukuthi lento akayenzayo i-right yini ngoba kade ngimkhuza Uqosha amathumba akho right ngokukhipha amathumba akho. Imali. Imaphela wena uxoshwe umakho noma uxoshwe baba. Ngihleli kwami ke la anginandaba. Wona kwakho usemkipitweni ukipitile nikipitile no2 nizengcono white. Akhiphela itayitela ngikukhombisa ukuthi mina ngi-owner la muzi wami lo. Hamule kwakho emamandini. Ikhehla liphupha umuzi walingane zalo. Shuthi uyalifuna. We mama mfundisi habuye kwakho. Wonakele wengane. Ninaye lo Yini ufuna uyikhipha kangaka empeleni yami shuthi mfana uyalifuna. nina lengane nonakele. Sengaze ngikhiphe umuntu omdala emzini wakhe. Cha mama habuye Umbuzi ngalo ukuthi ujabule yini ngobe la. Mhlawumbe uhlukumezekile ngobe la. Uhlukumezekile. Ningangibhedeli. Uzobuka yabo. Manje seniyagaxana. Umkhulu mhlala naye vele. Mhlala naye mkhulu nenkinga njengoba sihlala la. Senduku labo bayamshaya umkhulu awubonini. Ingakho ethambe njengobhatata. Ngoba wena une-proof. Futhi nawe Ayikho indoda engavuma ukuhlala nenye indoda endlini eyodwa nomfazi oyedwa. Bashitshane ngaye bashere. okushuthi nawe Ayikaze. okushuthi nawe usuyawa. Mana. Imani ngicela ukunibuza no2. Ngicela ukunibuza no2. Nombuzo lo nginibuza no2. Wagade futhi amagama akho. Alright, khulileke. Kuliqoqekile Nkosi yami. Ingane ayonakele ngane. Wagade. Khulileke. Ngikhuluma nje Wena wabani. ngithi ngibona usungcono wena kufanele ngabe wena uyangihlonipha. Angiyakurespecta mfethu. Angikuhloniphi ngiyakurespecta. Yazi ukuthi namanje bafikile bayakhonkoza nje abazi uzongena khona khona lokho wengane. Angithi ngicela ngidedele phela ngibuze. Ngicela ngidedele ngibuze. Buza. Uthi uqosha ubaba wakho ukuqosha ngaliphi?
Manje ufuna ngichazele wena Okay, ngoba okay, into bene uchaze. Angazi mina ngokucabanga kwami mina ngahamba ngaya lapha kubo kwe-2K yezwa. Wafike wangena phakathi. Cha ngangiyoqinisekisa ukuthi i-2K izoqhubeka nihlale kuwo. Yabo. Kwase kube ukuthi ubaba wakhona wangifica ngikho. Yasivuka Ubaba uchaza lento le emakhaleni. Uchaza yonke lento le emakhaleni. Yima waxoxa. Beshutha. Ima waxoshwa ubaba wakhona. Naxoshwa ubaba wakhona uthi. Ngahamba ngazi yena. Angazi yena ngayikhulumela yena. Mina ngazi. Songichazela Kodwa ukuthi kwenzakalani. Hayi ungijapisile wemfana. Ngizochaza ekufeni kwami. Ekufeni kwakho. Ngizokuchazela khona ngoba ngikwele. Ngithanda isayodla nje ngoba womile unje. Sisayodlana intuthwane ivele womile namdla ufileyo. Solo usaqala intuthwane. Zilethi kabi intuthwane. Mfana, ungangenzi isilima wena usungene ngale ngemuva. Usubetray ikhehla. Uzothatha ingane le. Yazi Ungamkhulu yena kade kuthembile nawe. yazi wenze njani lo mama lo umusa wafela lapha endlini yakho abuka ikamera lokuthi ubazi beyocheck icoast nje kahle kahle shothi enkathi ufika Wena ke Uzobheka emzini wami ukuthi kunjani. Uzobheka emzini wami. Emzini kaba. Bambade. Mana. Uzogila imkhosi. ungene ekhweni Ngiphiki ungamthethisa kodwa musukumthethisa la kuyakwami. Ngeke ngenze. ikwakho sakikwakhe Njengamanje. Fanele ngikhulume njengamanje. Makufika Umthethisa phela mekwakho mama manje mele lapha. Wena usukale uzodala idrama la. Ngoba ngengizwe. Ngizozwa yini? Ngiyenze yona idrama. Lento wrong eniyenzayo. Umkhulu ambuka ushaya ihlombe yena. Nina nilala embhedeni nilala phansi. Umkhulu yena Yena phela oyikhethela ukuthi ulala phansi akushongo mina ukuthi alale phansi. ngoba nganawo amandla niyamshaya. Hayi, ngilala Uma khona nje ngithi embhedeni. ingozi nilalo ayikho. 3 Yeah. Nilala embhedeni wodwa. ima manje usukupha nendawo okay Ngala ngobaniki. Kulamadoda akhe amabili alala embhedeni wodwa. Wawenzani amadoda alala nawo? Undlala ngekhehla kusho ukuthi nivele lishaya ihlombe. Lalela wemzali. Okusho ukuthi wena ufuna ngithatha uyehlo wami ngimgone ukuthi wena Vele ngoba wonakela. Shuthi ufuna ngithatha Kusho ukuthi ngoba vele wonakele. usho ukuthi mangasekenze ungaphawuli. Ungamthatha vele noyihlo. Angithi phela wena ngithume embhedeni wakho. Hawu, unehlazo wengane. Madoda amabili. Indaba ungigibelane lo mbhede kushuthi ngikhipa lo mbhede kufike ngiyogibela usho nakuhlale ngaphandle nje ngepipeline Ntokozo Mntanami, hamba juba bayokuqhubeka phambili. Qhubeka ulibe ungidake. Tshela. Hamba mntanami, hamba uyenze lento. hawu Ungazoyikhomba ingane. Uyikhombela into engekho. Unguwe nawe. manje angihlanganela ni couple Ngifuna ukukhuluma kakhulu. Ufuna ukukhuluma uthini? Kanti nawe Mamkhulu. Mina bengimthembile ubaba kwami uthi hayi uzobuya ngoba ubonile vele uthi umthabela wenze njani. Ubonile kodwa ubuyela khona lapha. Wemkhulu kodwa kusasebenza nje kwazi uzobonakala ngaphansi lapho. Mina ngikwazi ukubhala. Phela nini kuze bahambe naye. Mhlaba vele namhlanje. Onse niyiqedile imali yakhe. baplana nalenyanga Athi niliqedile ikhe. Kodwa asikho isidingo. Imali yakhe niyiqedile. Noma seningamthatha. Usuqedile Angithi nitholanda yena vele. Asilandile yena. Nizokwenzani pho? against the love manje Hayi. shaya imishini Yabona nini? nize niyaplana ni no 2 manje Yabona nini? shaya no Ngoba right ngifuna ngiphelile la ekhaya. Shuthi kumele mama ngithathe wena leyo buka ngane. buka nje ucwebe Bengakwazi ezweni ukuthi wena mthabela uchisa kanjani nering Mfethu akusiri ngokushada le. Akusiri wena uhla kanjani umuntu ofaka iring Ngiyeke mina ngizele iringi noma ngizele. ushadile lo muntu Ngihlangana aphi neringi yakhe mina. awuzothi ingane. Shuthi udila nabantu abashadile. Ngathi nabantu abashadile. Ngathi akusiyona yami. Ibhizinisi. Uyi akaseko umfana Ngabhizi oyocosha zalo lo ofuna ukukulobola ngeke Anginalutho asakulobola. Nkosi yami. Uhambile.
Ngizogcina ngivala le ndlela. Ngeke. Vula le ngala ngoba manje Mama mina ngivela ufuna ngizwe Hayi ngenkani. wena Ngizwe ngiyafuna ngenkani. ukukhuluma nawe. Ngizwe ingane uyisheno ngenkani. kanjobula. Hayi mina zami iy'ngane zindala kahle. Yima fabe Abakhuluma- uyabuza ukuthi Nangu u2K nina baba. uyisheni obani ingane Uyisheni nje baba. ubanila. Uyisheno gogo ugogo Umsebenzi uzogogo. wakhe. Ingane engazazi. Umsebenzi wakhe uzalela ugogo Azazi wena. nobaba Abadlala indima babo. yabo. Azazi nobaba babo. Yes, Awile abadlala cha indima yabo. nganike lezo ngane lapha ke ngizoyigada mina. Awile cha ngane lezo ngane ngizoyigada. Mina Ngazi ngani noma ekwazi. nizojika nijikele zonke. Awile cha ngane lezo ngane wapi la bengizoyigada. Yazi lo mama. Awile cha ngane. Yabo lo ungayilethi impela nje ingane ngimthembi lo ngayirepa shu irep ingane lo. Hayi lo. No. Ngikushaya. Ngikushaya. Yabo lapha bangazi kahle. Yabo nje babhizi bale bengichukuluza. Babhizi bengichukuluza. Abangazi kahle ukuthi yazi bangivalile Jabulo Juthi ngingabashayi yabo. Ingakho angilona igwala. Yeso ungibuke kahle. Angilona igwala. Yeso. So ngidiniwe. Ngifuna ngize ngidinwe. Bese bengidlala. I'm joking ngesingisi. Ngiyadlala. Ngithe ngiyadlala. Uphile. Oh. Nangebuza. Wonakele Zilethe mfana. phela. Ngangithi Zilethe. right. Ngeke ngize ngiyilethe. Zilethe. Ngeke ngize ngiyilethe. Yini? Uyoyilanda yona. Jobulapha igado bayingane uyisheno ba. Uyangikhokhela. Uyifunelani ingane? Uyifunelani? Uyifunelani ingane? Uyifunelani ingane? Wena waxasha kwabantu abadala. Uzenzani ingane wena? Awuze kuyijikela. Wena Ubona into. Anginankinga mina ingane sakhe ngiyayithanda ifana ney'ngane zami. Basho njalo vele. Bonke basho. Wena njengoba uma okhohlakele. Ugogo khohla ushiye ingane le ishiyelele ingane. Uhamba ulala nabo bonke abafana uzala ingane. Angikade bazukulu. Ingane yonakele kanje. Ngangakwazi ukuthi wonakele mina. Ngimithi futhi kuningiza. Oh. Manje umithele bani? Usho usuyathola inama. Kushuthi angazi noma ngizothi dabula noma ngizothi yini angazi. Ekamkhulu kabani? Old school. Phakathi kwabo, Old school ne new school. Kanjalo angithi kusho wena. Wamkhulu Shuthi eyakhona ingane dabu. akayimithi. Mkhulu akusalula shuthe yakhe imfulo. Mfethu. Okay. Sengithule. Uzele kulo. Sengithule. Shideka masimba wenza. Phela mayenye. Mina ngibuzile Kuthiwa ngishidabisi. ngane njobula lapha izigado. Angizalanga ngane mina zami ingane zindala. Okay, aw. Ingane ziyasebenza. Lengane le ishiye ihamba ishiye ingane. Azikho zona kwayikhipha azikho kwaphisana ngazo. Ngiyacabanga. Ziyakhala lapha amabewela abantu emfuleni. Zifuna ukugqokiswa. And futhi kube zaphila bezihlupheka. Nakho libukhankasana nalento yami. Ulibuyilandela. Manje uhappy Ufanele vele uhappy ngalo ufuna ukujabulisa. Amaswidi kwehla kamnandi. Angithi phela ngisalela ukuthi athole iqolo nje angithi uhlezi imali ngisalela ukuthola iqolo. Ngiyakuzama. Kololani. Ngiyakuphatha. uphantana Ngiphathela kuhulumeni ngiyaphela ngihambe ngophantele ebafaneni ngiphathela kuhulumeni. naba nje abafana bakho bothi. Uhlangana wena. Mina Hawu. okay. Eheni mina bengingakwazi ukuthi kanti nje Ngixatshana la, ngangithi ngizela ingane right Ngicela ukuthi kanti mawa. ngizela isidwede Mana sengane phela mama, mana. Nasi sinisibona. ungesinye isidwede wena ungesinye isidwede wena khulumani ngoba ungesinye Mthela isidwede uthi isidwede. wasuka le ekhaya kini uzohlala emzini wekhehla nithathe mina- nje ekhehla nizenze zenu onakele mfana hayi mfana ngangithembile Mina Awu. ngifuna ukuxabana nawe. Udoti. Mina mama ezala ngifuna ukuxabana nawe. umamezala Mama wakho ezala. mina umamezala wakho ngani Mina bengithi Ngey'ntathu. mina letha ingane. ungithi umamezala wakho ngey'ntathu na Cha, ungangibhedeli mina Okay, bangalutho proud ngalokho. hawu ngizotshena ubaba phela adayisa iy'nkomo emakhaya ke. usazo ukhuluma indaba kasazo Yabothi akekho serious umuntu wakho. awunamali wena Yabothi akekho serious ulobolo umuntu nje wakho. awunamali Manje ufuna uzomlophola ngani Ay. yababa ekhaya Phuma ke umfana kakhulu umfana kababa
Umfana kababa unalo odliwa imali kamkhulu. Obhuti beyiphambana. Wena. Ubhuti esiphambana nayo i-type yakho. Ithe wagada Wena. Owakade kanjani? Akekho endaweni la erona. mina ngaphuma nobhushu. Awuphume nawo. Awuphume sibone. Asiphume, awuphume phela sibone nawo. Manje utshela imaka uzophuma nobhushu. Ubulala umzali. Uyenza into efuna Manje uyenza. sengikhathele. Uzomkapa Uzokapha umaka. Ujwayeli kabi wena. Wena sijwayela wena nonkroyi. Unonkroyi wena. Mana. Tholakala yonke indawo. Unonkroyi. Letha ingane ngizokwazi ukuthi Angilethe ingane la. Uzoyilandela yena manje ezela. phuzu wayo uzoba ngumsindo lapha. Wayo uzoba ngumsindo khona. Wayo uzoba ngumsindo. Lo, unonkroyi. Hamba phela ke hamba mshiye. Mshiye. Awumshayi ngani namshayi. Shaya. Ungangibamba Shaya njani? noma Ngcolile nje. Ngingcolile Wena ke yini into esho uyajabula wakhe idrama la. Uyajabula. Ngingcolile nina. langa yonke le nto kanje. uvula iphathi. nimeshile man Webetwebe. Yes. White. Nagunde ekhanda. Hayi. Banemali eningi. Bale benza imali yamkhulu. Kade lihola phela kulela viki ikhehle. Libalimunce yonke ikhehle imali yalo. Isixazululo kule nto bulokhu unixabana kusini. Mamqhubeka leli bagiva. Yabona lina lento eniyenzayo ngiyayibona ukuthi ayisili ayikho ayiphelele. Hambani othatha amaphoyisa ongcono noma amasosha noma yini nisithwale kongcono nisibuyisele emakithi. Futhi lo uzongihlukumeza kuyafana ngisho ngalibuya libe nibuya nizongilanda ngoba manje shit lenzowenza la. Uma akhe yakuhlukumeza. Ukuba usile la upstairs ngaba afikanga namakhamera. Kungeyisa kwakhona lokho. Ngale tshela imakho uthi akasile. Sobe waba yinto. Umama usukale kwakhe zoba umsindo lapho esihlele kahle ngephisi. Wena umone njani umama lo? Nihleni nephisi. Ayi wena. Yabona into engiyona ingishaya. Wena ukwabona abantu ngoba usubona kunedrama la. Shaya. Nambekwathemba umfana waphila kanje. Hayi bengikwathemba hamba ngoba umsindo lapha. Le suka emzini wekhehla. kwayona indoda engakho ikuthithela ngawo. Ungena ngaphuthu umuzi kabalo, ungena ngapho ukuthi umuzi kabalo, ungena ngapho lo. Manje Ngcono uthethele ngane le uyenza umfazi. Nayi nje si happy. Yini nehappy ngayo? Bayothe mina ngifuna ukuba umfazi ngoba manje no two niyatinyela ninyosi. nawe ngithi nawe uzele lokho la. Wena uzikhuluma ukwenza. Si happy fethu. Thatha lo mama wakho ngenangqondo uhambe. Ningaze happy ngekhehla labantu. Uma mkhulu unqalisa Uma ushutho liqonda ukuthi uma akho ufuna wena ungathatha umyeni wami aphela kanje ngawo akabonile njengawe wena ubonile wephethu zibungu wena jabulani futhi uespayile Ufundisa ukulindela umfundiswa kakhe egoli. umfundisi ukulindile phela vele umuntu wami uright hayi nina lento uma akho lento ayenzayo yakhathalela wena ubona ngizomemeza nje ngizozwa kanjani yini engizoyenza libala bafani uyakumemeza ngoba kuyala Wena uzikhuluma nobhebi kanjalo. Uzikhuluma nobhebi kanjalo. ukuhambisana izandla zakho la ngazethe zephela khohlwa nje ile yonto sikhathele nami ngikhathele awu kanti uyakhathela ngangithi ngizela ingane kanti ngizela isibovu awasekho kwayiwona amathe emlomeni shame Usobe futhi wakhuzela. Ngeke ngasho ukuthi wena kahle la umele u2K uthatha impilo yakho. Buka umkhulu uyindoda. Uyithulele nje. Hayi wena. Hayi ula. Too much. Bamenza isithuthu umkhulu. Angithi uyashaya mekakhuluma phela uzothi. Indoda ayikhulumi kakhulu yena. Ubona basho ukuthi kwenzakalani. Umkhulu udlisiwe. Udlisiwe mina ngidlisiwe. Nisitsheleni ngathi mina nazi Hayi udliso bamfo. Udliso bani ohlabe. Lengane. Shothi uyena emphakela nje nangisho. Futhi Shothi uyena emphakela. Mina ngazi kwenzakalani. Kati niqale nini? Angazi nami uthini vele kanye. Uthini kanti? Nali mama leklasi. Uthini babuye balahlana. Uthini? Kulo bengithi mina usephakeliwe Shothi wa. uyena mdlisile. Uphakela ini? Ukudla nje. Usedlisiwe kodwa. Wena okhulumayo uthi usedlisiwe, usephakeliwe manje wadla. Cha uyehlula. Hayi cha wena omdlisile umkhulu. Wabiza umakhosi Ntombela la kanje uyazi ukuthi wena kahle
uhloseni. Wamdlisa Kushuthi wabiza umakhosi Ntombela la kushuthi wayazi usuhloseni yini. wabiza pheli mawami Ngoba sethi udlisiwe namhlanje udlisiwe ba. ngiyothi avula iBhayibheli ngizovula mana basixabanisa laba nje basixabanisa Udlisiwe ba umkhulu. mayinaki lento lesho laba Udlisiwe ba. sizoxatshaniswa yilaba Ngoba ethi udlile kushuthi uyena owamphaka. okay bathanda. Okay bathanda. Cela senze nge yabo mase kuba mnyama nti isayinde indlela. Siyacela senze kanje. Ngicela mfo ukuthi usikhiphe enjini. Usikhiphe enjini. Sesidlula khona ishisa nyama engiyibonile la ngaphezulu. Mfethu. Ungani? Hawu. Nayi sedlisiwe. Ungani? Manje uzomlalela. Kanti Manje ngoba bezoletha amakhamera la. Ngoba bezoletha amakhamera la. Phela angithi ngisebenza na ngizombhabhayisa kahle kahle. Cha. Wena uzoletha amakhamera la. Sithutha ndini ufuna ukuhamba naye. uyonginikeza inyama yengwe ngizongeke inyama Beke right ngihlelo nomkhulu. Hamba. Boss. manje inkinga usungixosha abhlungu ke manje Hamba gqoka iskipha ngabe mina ngiyafuna ukuhamba nami mfethu kodwa manje uyabona umama nje uyavuma Akahamba hamba ungaphindi ubuye. Mawaphuma nje ngaleli gate ungaphindi ubeke unyawo lakho la. Awu nomkhulu ukhuluma phela nawe engashaya kabhlungu Awu nomkhulu engashaya izandla. Isicafe somfana sesabu. manje nje bekutshela nje shutha ngeke uzenze lona. cha phela ngiyamlalela mfethu angithi ngihlala ngiphila naye wena uyangijikela Uyamhlonipha. Awungathi sengisesayidini lakho angithi uyamhlonipha. Uyakuhlonipha nje. yena ndlunkulu Wala nami manje ngisengi Uthi unembuzo eminingi ngathi nje ngathi uyintatheli noma uyina ngasi kwenzakalani vele? ngasho ukuthi mengihamba ngo-apply entatheleni yabo. Ithi kuyangisela. ngathi Nigeria yena umbuke phela Uchayisana nezimpilo zabantu nje. ngathi Ayindaba vele. Nigeria Mfethu wabuka ama-Nigeria siyahamba noma. Kufanele kaporeki. hambe ethi ngiyathanda Imanga lezi ngoyinyama Uzomkhulumela nawe ngathi indoda yakho. Kanjani mina ney'ngane. Cha Uzomkhulumela. Mina yazi ukuthi mina ngikanile. Hayi mina ngikanile. Cha sumakho ohamba uxosha unjengawo. ugomo kadoti. Abetha sami Aba nina. ngokukhuluma ngomuzi Ethi ngiyafuna uyakhuluma. ukuhamba Wena mfethu ulapha Cela umanzi. cela. ngicela ukuhamba phela Uhlukane namkhansi. Mkhulu akhulume naye amdedele Khona namhlanje. sihambe naye solokhuzana. Khuluma nebhebe. Nawu usashayela Ibhebe, nali umthetho ibhebe. njengomkhulu. ngicalela mina Hawu. Hayi ngitethela. Useshilo umkhulu. Ngitethela. Njengomuntu owundlayo useshilo. Hayi ngizomtedela ahambe sisale so2 vele. Hawu nawe mkhulu. Amkhulu hayi. Mkhulu nawe wajabula wedwa phela kade wagcina nanokuthi alalela eceleni kwakho. Yingakho nje. Umkhulu ukhuluma kanye la. Nini hayi sambe inkabi yami. Hamba ugqoka iskipha manje uzokhuzana. Samba. serious mfethu uzoyithenga inyama Kuleke ngizoyithenga inyama mina salo. Yasho nje ukuthi hayi inkabi yami sikhumbule ezakudala yabo. Since usuwumuntu osuhlala khona la yabo. ngiyakwazi alubuwe bamaqonqo nabaphathi bakho ngizawuthatha Khulileka nkabi yami. Khulileka nkabi yami. Ngilinde wena la uphuthume. Ungakhulumi. Thula. Ngiyakhulila sengizothula manje. Ujabule nawe namhlanje. Ungakhulumi. Uzokulala Sikhathele. ubathe naye ngubeni usukhathele ukulala ngontsutsu lapha phansi kombhede. Wacimeza. Ungaphendula mfazi kodwa-ke. Mkhulu. Ubese makho ngomfazi. Ingane wawuthi Ngithe ungakhulumi mfana ndini. Ngiyabuza. Ngithe ungakhulumi. Angikhulumi Uyonakele ngiyabuza. nanyanyisi. Gezi izandla ngayo. Hawu. Hawu, Lena. uyabona ke iphuthumayo. It's okay. Ngiyakuvuma mina ngena la. Ngivume wena mina. Yazi uyintombazane yokuqala engizwa ukuthi inesithembu somkipito. Qala nga. Ukipita sabafana. Hayi. Manje lokho kuhlukumeza wena. Cha phela ngithi ngikunika ingqonqo. Ngithi undlonkulu wama 2K. Uwamele kahle. Funa ngithi. News school. Unika ama-applets. Ubaba. Wahlulwa isikole ama-applets angiwatholanga. Awuwatholanga ama-applets. Thole wamadoda Uyabona-ke. unesithembu samadoda ama-applets amadoda. ngiyacela ngicela into Wonakala konke eyodwa lokho. mase ngibuya ngicela ungangikhiphi Uzobuya nini kanti wena? Uyindaba ufuna uhamba namhlanje ubuye namhlanje kanti. ngizobuya ngizolala la nje Hayi ngeke phela uhambe namhlanje ubuye namhlanje. Odlulise noma isonto. Hey, nawe uyangixina bo. ngiyacela ngizobuya mina ngicela ungangikhiphi Uyangixina bo. Ngeke ngibeka u13 wena manje Khathele emqaleni. ingane uwe muzi. Khathele ingane. Ikhathele ingane. Incane Uthi phela uyayiqina.
Mase uyinikile. Ngiyacela Yabona abantu abalethe empilweni zethu ibona-ke labakhonkotha wena manje. Engabe uhamba nabo. Sami kamera siyaxaxaniswa abantu. Sambeni kabiyami. Ukhulile samncane. Afuna ukuqabula. Niyasenzisa. Awubuka kusahambeki. Afuna ukuqabula. hayi uyazuma. Okay, ngicela hamba kabiyami ngizokufica emotweni. Ihlazo leli ihlazo. Mama ngicela sinyuke nawo bhuti lo soficana emotweni. Mama. Sothi mase sesibuya ke M2 sibe sesizoqedela idliso la mkhulu okwamanisa ukudila nalo owasejabula uJule TV. Okay. Okay babukeli siyabonga kakhulu ngesikhathi senu nani ngingakhohlwa ukucofa subscribe ngingakhohlwa nje ukuthi follow yonke indawo asamba kuleli 2K cisha lapho asamba bafethu izolo sihambile soshaya inyama nomfuno sayishaya inyama nomfuno kwathi sekumele abuyele emuva kumfuno waba nezinkinga mina ngingenanga ngimngaphandle wangazi wabuya wathi usekhiye so kagcina sekuphoqa ukuthi ngihambe naye sihamba so la sikhona sakhona lapha manje ekseni ngithe ukuthi angimkhiphe sithi ukushaya iqatha kokugcina khona umuntu umfo nje esawumbheka khona kule ndawo lesikuyona kabiyami komphatha yabo nje bakushisa kanje kabiyami and imoto ipakele phezulu yabo manje kuyashisa angifuni uzuquleka yabo ngifuna nenyama ingene kahle hamba kahle mfosho nazo yabo sambeni kabiyami uyamazi lo mfolo sesebenza naye lokho kaningi yabo mhlawumbe ukuthi sumkhohliwe into ekadala ya buyanda boyo kawe la yimbi indawo ya sawa sanibona niyaphila hayi siyaphila nathi hayi Wenzakala naqaba namakamera madoda. Inkabi yami ungixolele Nkosi yami ungixolele. Igama uphiwe isibongo akamkhize. La ngihamba necamera nje ngihamba kahle kahle ngisemsebenzini manje icamera isuke i-evidence ukuthi lo ndawo ngithunywe kuyona ngisokufikile kuyona. Hayi amakamera ndoda angiyeni phela ngomsebenzi wami wokwenza ekhaya. Awavumelekile nje. Hayi ngiyaxolisa kakhulu Nkosi yami ngiyaxolisa. Kodwa Buyanda ngicela ifocus yakho ibhekise la ngakumina Nkabi yami. Alright. Ngizokuhlupha la. Wenze njani nakhala msebenzi? Njengoba ngihamba naye Mfolo. Oya. Umfo unenkinga ezincane so benginesifiso bantu ukuthi uthi umcilonga kancane. Nanokuthini njengoba usungixolele njengoba sibuya lisila sekumfo yena lo osebenza la uma isebenza khona la eDownload seke benza yona lento ade benza kaze kagcina sekufika ukuthini ukuthi ama-comment kaze futhi ama-comment asho ukuthi ugobela muphi la acabanga ukuthi engasiza lo muntu thizeni lona laphuma negama lakho then sabona ukuthi awukho kude kakhulu nalapho sakhona ingakho sigcine sesifika la. Hayi izo zakhe liyasebenza mali imalela kakhwela. Awuyasebenza impela ngizulayo. Awunankinga ngizwa ukuthi makwenze njani. Hayi kodwa phela madoda singasingene la endlini sesokubheka ukuthi kwenzakalani. Ngasingangena wena. Singasingene la. Ithana inkinga ngaqinile leyo anganankinga la. Uthathile noma singasala la ke madoda. Alright. Ngena Nkabi yami. Liso liyabika yavuma uyaphika Wenze yini le ndoda yini nisolana madoda? hayi sona ngezinto zothando yabo yinte kanjani cela ungene Nkabi yami Singesithi ukucilonga sikwazi ukuthi sibone indaba lensizwa leyo ukuthi isikhathi mina ngingankinga kodwa mina mfethu angifuna ukudlala ngayo ngiyezwa nje kuthiwa ngiyagula kodwa uzwani wena bona Nkabi yami egazini baze bathi uyagula nje right
u-right nje awuzwa lutho nokuncane. Ayikho mina into engiyizwayo. Manje wemfukamkhize ukuphethe kodwa kokuthi siphila sikwazi ukuthi sikhanyise la khona sizokwazi simbhekele. Khona. Oh hayi kulungile ukuthi nami ke ngihlanganisa izinto zami ke nsizwakithi sibone ukuthi kuyenzeka yini. Awuba msebenzi uzobesikhashana. Ya. Mina anginkinga. Hayi umuntu phela megula akayiboni yena. Uyabona ayasibuyisele kancane sisukuthi kancane mina. Ngicela ungavali kakhulu for i-light. Yeah, okay. Yeah. Right lapho boya. Hayi ngiyazwakala. Ngiyazwakala singakithi. Hey. Hayi sikhulume nabo phela ukugula kuziwa umuntu osuke egula mina ngigula indaba. Nensizwakithi nje sebekuthathile baze bakufikisa la ekhaya kusho ukuthi kukhona abakubonile. Nalo thina kuzovela phela ukuthi akho lutho. Mangekho lutho nje kodwa kukhona nami engikusolayo kule ndoda. Ukhona engikusolayo kule ndoda khipha lokho ukuthi kwaza lokho zo. Kulungile noma phela ikhanjela neliphathanga kodwa sesobheka kuwa amanzi lawo. Hayi awakhushuze insizwakithi ngaphathile. Awakhushuze insizwakithi uwakhushuze lapho uwakhushuze ngaphi. Ukhushuza nje phela kodwa uwakhushuze uthi ha noma ikathathu phakathi. Ukhushuza zodwa mina ngifuna uqhama manga ngiboni lutho. Uthi nje kathathu phakathi uthi ha. Hayi awuthi ke awabuyisele la noma ungasho ungawavali wabe khona la eduze kwani impepho le. Yazi ngicela nje ngabe yami iwallet ngishela lapha emotweni yabo ngizokuphesha ngicela kukhanyise la. Ake nongilake ngoba phela ngithi ngiya. Insizwa yona yabani sibongo? Ngokwamthabela mse. Oh umthabela. Ngomthabela impela. Hayi umthabela. Hey sizwakithi. Hayi ngibona inkinga kula ngathi bonakele insizwakithi. Hayi impela ngibona. Konakele insizwakithi konakele impela wensizwakithi la. Ngama ngithi ngiyabhekisisa la nensizwakithi. Ubake lo isangoma insizwakithi. Hayi akekho ekhaya isangoma. Hayi insizwakithi la kuvela umuntu lapha kini ongazi ukuthi uyisangoma owahamba emhlabeni nensizwakithi. Manje izinto lezi ziyabuya kabi zibuyela kuwena ngoba manje akakuvezeli ukukhanya. Ngithi ngiyabheka insizwakithi lapha ngisho nakwena nje emzimbeni wakho insizwakithi. Wagcina nini kona into ekuthiwa ukudla kwenkabi yami? Hayi bokade ngidlamizwe kade bengithanela inyama. Izolo wagcina kuthanga uzigcina ngakuthanga inkabi yami lami into engiyisolayo ngibona ngathi ukuthi la wena inkabi yami unesimo somuntu la wahamba. Uthe lo muntu mehamba wena inkabi yami kwawukuthi akekho nanomuntu owayedwa wamnakekela kufana njengomuntu owalahleka. Wena inkabi yami lo muntu lona manje evukuvukela kuwena inkabi yami ukuvalele yonke into kwamanje mangithi ngiyabhekisisa kahle la. Waza wena emzimbeni yabona manje ngazi ukuthi ikhanda lakho liyaduma. Kunezinto la kwena ngithi mangithi ngiyibheka kunensila yomuntu engiyifica kwena inkabi yami. Mangithi singayibheka lensila kunensila yomuntu wesifazane inkabi yami la ukwasetshenziswa khona izinsila zakhe waphala khona yonke izinto kuyena emzimbeni. Wale sethatha ngisho nokunye engengikwazi ukuthi bandlulula la ngoba sewulethe lamakhamera kade ngisho lamakhamera ensizwakithi la ekhaya kavumelekile usifana ngabafikile la amakhamera ngisebenzi masuke kukhona amakhamera la. Kodwa ke ngwaphela sisavumelana insizwakithi la ngibona kukhona idliso walidla. Hey angazi mina kodwa likhidlise engathi ngake inkabi yami njengoba webusuku ungalali nje kusuke kwenzakaleni wemfuka umthabela. Ubani lo mphupha njalo ebusuku wena ukuthi uyathini mevuka kakhuluma yedwa ebusuku. Mina into engiyazi ukuthi mina nana kuthini izolo khona umfo esimlalise naye. Washo ukuthi hayi beke kahlala ephinde eqwasha hlala ephinde eqwasha yabo. Ngiyaziyo into osuke uyicabanga kakhulu ugcina uzuzwe nje general. Ubani lo suku ngicabanga inkabi yami? Cha ngathathwa kahle ngathathwa kwathiwa ngikade enye intombazane yangale ebishandana nomsuku. Ngihlala nayo usuku ngaso sonke isikhathi fanele ngenze isiqinisekiso sokuthi ngigadile yabo. Oh ya. Hayi ukuthi mhlambe ngenxa yokuthi hayi untombazane thizeni lo mangizithi ngiyambheka le ntombazane le kwangazi ukuthi iyaqinela wena inkabi yami yaze seyivele seyisale seyikuthakela ukuthi uphenduke ungasezwa lutho uzwe wena kuphela. Cha ngingazi ngwana kuwena lokho kuyenzeka vele kuyenzeka wena njengoba ukhuluma nje wena inkabi yami ngeke uze ukubone lo akaboni inkinga. Kufanele ngigade
Hayi ukuthi kufanele yabona lokho lapho njengoba kuvela lawa nankabi yami angikuphikisi kokushoyo kodwa ke okuvela lawa nankabi yami kuyikhona lokhu wena okushoyo akukho ngaphela njengoba kukuvela la kuqama la nje kusho ukuthi into eyikhona le wena ngeke uzuzizwe wena ukugula kwakho kuzomela umuntu kabi inkiya bami angazi wena ukwamkile kuzomela simphalazise hayi ngajabula kakhulu mase kuzomela simphalazise ngoba nendlela yinde la siwa kuzomela simphalazise nkabi yami angazi kuyabiza nanokuphalazisa la ekhaya ukhipha idliso phela nkabi yami kuyimali khululeka kuyimali kodwa ke insizwe ithembakele le nethemba lejabule Jule ngiyacabanga ukuthi lizobe selingenelela anginayo lo mali leyo mfethu ngeke ngikwazi khululeka nkabi yami bazokusiza hayi kona ke kulungile ngaphela ngoba uyena mfowethu umfowamthabela lo hayi ngiyathemba kona ukuthi izinto zizohlangana awuthi ke ngibheke la nkabi ngizomela sithole noma uku5 liter sikwazi ukuthi simhlanganisele kuyimakhathakhathana khona uzokwazi ukuthi alapheke inkabi yami le yeke ukuthi bele cabangana nomuntu la umuntu wena nkabi yami alale ngicabanga manje akalali ayinkinga yakhe akasalali awuthi ke alikho iphepha leduze okay ngizomthakela khona la ngimfakele kakhulu idliso lakhe lizosuke libuye kabuhlungu ngathi kuzomela ukuthi manje isiwe mina idliso lakhe too deep noma lijule kakhulu yabona nje kahle kahle yabona ngoba ephika nje akasezwa lutho isiwe mina serious akasezwa lutho uzoproveka konke manje uzoproveka khona amaduze nje wona nkabi yami ngizomhlanganisela yawuthi ke ngimkhothise hey madoda hey lalela mani lokhuza wazakhotha la kodwa kuyaphuma ledliso hayi izophuma ngozwa ngawo yabona manje ukuya ngami ngabe ngizwa lona ledliso lasese selibuyisela kuyena avela sale selokhuza yaphambana lokwana ngisho nayi ikhanda hayi sicela ukuqeda kuphela nje hayi ngoliqeda nya ledliso le mfowamthabela isho ukuthi manje ubona ukuthi ngisiwe akuboni angithi ulala umcabanga wena phela ngeke wena manje ngingibuza wena kuze ngenzeka ucabanga abantu nangu nje ubuyanda akuze ngenzeka umcabanga ubuyanda phela ubuyanda wangizwa ngabra wami yazo akikuphubi but ukucabanga ngiyamcabanga yabo nalo uthini phela nkabi yami ngikamngile alright ngikamngile nkabi yami hayi ngiyithakele kuyofanele ukuthi ihambe lenkunzi le ihambe yophela sonyukela phezulu kwamanje cela ukubuza ukuthi soyidinga imoto mhlawumbe imoto uthele seduzane intaba hayi sonyukela la ngaphesheya entabeni sonyukela la ngaphesheya entabeni sikwazi ukuthi sivele sasesiyilungisele ngile ndoda hey kunzima yazi lapho ngamkize bayahlupha lapho yabona benenkani kanje akezwa lutho ile ntombazane lengayazi ukuthi iyaqhamukapi hey kodwa ke ifike ekugcineni ifike impela ndaba la yena nje nemithi ukuthi sengangidlisa angifuna uqamba abantu wawungazi nawe wawubela ukuthi umgadeli ngidlise wawubela ukuthi umgadeli phela ma so it's not like ukudlisile yamthanda nje kwathiwa ngimgade mfethu owathiwa umgadi uthi khaphe content hlane esayo into ekanjalo uzophelela embedeni niwe bawutrainer angithi ngimgadile sagadi nasembedeni hayi asiyeke mfethu lento le ngoma ngicela siqhubeke hayi waphuza lamanzi la waphuza amanzi afo waphuza impela ngithi ngiphathele wona waphuza impela hey bayahlupha wena mfowamkize kodwa impahla enkulu hey womini phela kuyashisa lelizwe iyashisa lento ayidlile la ngaphakathi wamthakela kakhulu wamthakela ejulile wemcabangela wengasafuni ukuthi kudedelike ngombani uzwa kunjani lapho content yakazana uzozwa sengome kakhulu kakhulu hambe kakhulu ngiyazwa lapho ngangilindele nani madoda hayi siqonise nkosi yami kodwa kulungile
Angazi bengicela sesesenyukele entabeni wengisase ngihamba nawe le ndoda le ngishona khona ehlathini lapha ngisase ngiyikhipha le nto. Okay hayi manje. Kodwa ayikho lokho engakusho. Okay hayi. Ngibandeli. Ayikho into ezo. Yo, lelanga beliphuma ekseni kanje. Hey. Hayi kubi. Futhi izoba inkinga. Kuzoba inkinga impela. Kuzoba inkinga impela. Yeah. Ngicela ungilethele indlela. No, ngikukhombisa indlela. Hayi asambile manje. Kabi yamcela umlandela yabo. Asambile woza sihamba nawe. Yaphike imali kwakho. Cathi mina into yokudlala yabo. Phiwe Vincent lo. Yabona yona. Yasolva everything. Yes. Ubiza mina. Bize mina salufu. Lokusolvela zonke inkinga zakho. Buka umthabela. Hayi. Waza kabia. Yo. Yo, ile taba senyoka. Yo, hawe badu. Waza buya. Hey. Ilanga liqhopha lapha. Yakho. Sorry kabya. Hey dia. Lapho phela sekuseni phela. Nesikhumba ngisimgodi. Yonke into luzosala seyizela la eduze. Oh hayi. Kwano. Uqaphansi la. Sicela isibonde. Uqaphansi la ukubona ophaqa la. Noma ngamveza ngithi elokhuzane for ababukeli. Zanike. Hayi babukeli ngeke kufanele bayibone lento engiyenzela. Kufanele bayibone lento, kufanele bayibone kuzomela ukuthi isheshe sivale. Okunaloko sesizobona ngelinye ilanga abazombona uzophila. Uzophila bazombona ukuthi uphile. Okay, ngicela ukudeda kancane benenze. Boyanda kalimali lapho. Yazi umoya wami ukhululekile. Yazi siyacaca ukuthi usuku lami lihamba kahle. Yazi angihlule njengo-detective. Yes. Uqeda icase yakhe. Yayizwa leyo. Yayizwa lento Muyanda. Yayizwa leyo. Into eyamfuna ikhathi ilandelayo. Yayizwa leyo. Ngafika man. Waya. Shoda banike manje. Shoda ubani umkhulu. Shoda umkhulu namanzi amancane. Sokhe ngiphathi indaba yakhe. Sindele ijabule uJule TV nje ukuthi ithe ngingamshayi, ithe ngingenza ilutho. Otherwise, abade ngamheda. Yabo, abade Boyanda. Abade mfethu. Nawe uyangazi mfethu. Bafethu. Akhohle ukusubscribe, akhohle ukufollow ijabule uJule TV TikTok, akhohle ukufollow kuFacebook. Ngisho uthi ufuna ukuthi size endaweni, iya kuFacebook ejabule uJule. Ufuthi follow mase ukubhala istory sakho. Bazosifunda sifike qathatha. Asami ileli 2K.